Ya bafowethu, umoya wami babuhlungu, uyalimala uma ngibona izinto ey'fana nale nto le. Yayibo le nto le, le nto lena kwakuyinto eyayibhekene nobaba nokhokho bethu nomkhulu. Njengoba nithi maniya lapha emsamo niyobiza nithi bogogo bosibanibani, babulawa yilezi zinto lezi. Abacindezeli babefika la bekuthathe bekufake le nto le iyimaski le nto le. Ngifuni nakuyibiza ngegama layo. Bakugqokise yona. Yazibona lezi zinto ezingathi amaklempu, lezi zinto ezinamaphini eziwu-2 esemehlweni. Amehlo akho lawo. Understand, ufasiwe awukwazi ukwenza lutho. Mabe lokhu nje betwista lento kanje ingena emehlweni. You understand? Noma ungakhala noma ungaskrimanga kanani, abahlangene naleyo nto leyo. Ububi bakho bonke ubuhlungu obuzwayo bungale kwensimbi. Understand? Akusekuncane-ke lokhu. Kwezinye indawo kwakukhona inkomo eyi-iron, inkomo yensimbi, into eyenziwe ngensimbi, ngesithombe, yayisithombe senkomo. Umuntu wayethathwa afakwe phakathi laphana othoshwayo. You understand? Uthi musulapha ngaphakathi bese kubasa umlilo ngaphansi. Leya nkomo leyana emlonyeni kuyindawo yokukhipha ivoice yakho. You understand? Uma ulokhu ukhala wena umemeza kuba ngazuthi yiyo le nkomo ekhalayo. Kubasa umlilo ngaphansi, akufakwanga amanzi, akuthelwanga amanzi ngaphakathi kule nkomo. Wena. You understand? So izinto ezikanje bafowethu yizo ezenza ukuthi sometimes sibazonde labantu laba bawela ulwandle, because indlela abafika ngayo ayibanga yinhle kithi. You understand? Lezi zinto zazilikhuni kakhulu bafowethu, izinto ezinzima kakhulu ukuthi ubulala umuntu uze kuthiwa-ke uzama ukubaleka. Uzama ukubaleka bahubha kubamba sokunquma unyawo. Ngoba nakho uzama ukubaleka. Uthunjiwe kuthiwa uyodayiswa. Uyokwenziwa isigqila. Uzama ukubaleka wena usindisa impilo yakho kuthiwa asimnqumeni unyawo. Khona nje omunye umfo abamthatha kwathiwa wena wayemude muhle nomzimba omkhulu. Kwathiwa wena sihamba nawe namhlanje. Owakho umsebenzi ukuzala nje. Ukuzalisa. Owakho umsebenzi emini ukuzalisa nje kuphela. Uyozalisa. Lo muntu kuthiwa-ke wazalisa ngoba befuna imbewu yakhe. You understand? Ezala iy'ngane ezinde ezinethambo. You understand? Ubona nje namhlanje kunabantu abamnyama phesheya kwey'lwandle uzokuthiwa umuntu i-Black American. Ayikho yonke leyo nto leyo. Abantu bakithi lapho. Khona abantu abafanayo uzuy'buza ukuthi hayibo lo muntu ngimbone emovini bese ngikhona nje ubaba la khona ubaba ofana nalo, khona ubaba abafanayo, khona ubaba olaphaya phesheya o-actor ama-movie. Ngiyalikhohlwa igama lakhe. Khona nomunye futhi la eSouth Africa khona la e-Africa o-actayo futhi naye. Ngangithi umuntu oyedwa mina. You understand? So ungathola ukuthi bahlobene, ubuhlobo babo buseduze ngoba wonke umuntu omnyama uhlobene. Akekho umuntu omnyama ongahlobene nomunye. Wonke umuntu omnyama uhlobene. You understand? So ngenxa yaso lesitha lesi esafika nokusihlukanisa. Maqede safaka umqondo ukuthi-ke thina asizwani. Njengoba sila esikhona sicabanga kanje manje ukuthi
lento yokuthi umlungu uyena othandazayo, umuntu omnyama uyathakatha, yafika nabo abacindezeli. You understand? Ukuthi umuntu mese egugile kuthiwe-ke uyaloya. Yafika nabacindezeli leyo nto. Why kanti izalukazi ezimhlophe zingathakathi? Why kuthakatha ezimnyama zodwa? Kuthiwa isalukazi esimnyama siyaloya. Why kanti kuloyo wami ugogo wakho wena akaloyi ngoba umlungu wena umhlophe. Kodwa bese nibuya nithi hayi thina nabantu abamnyama siyefana kuhluka ikhala kuphela. Kodwa uNkulunkulu umhlophe usathana umnyama. Why kumele kube njalo? Izinto lezo bafowethu omele niyibheke nani. Zibhekeni lezo zinto lezo ukuthi-ke nizozikhona yini njengoba niy'faka kuzo.